Alikaze lathethwa lingekho iphutha lingumuntu usengamane angishaya ngibulala ubaba isibaya namuhla sulala amankonyana iyithole ngiyoyiqhuba zokwandisa isibaya sakomunye umuzi inhliziyo enecala ikuthula ukuphumula ngiqhaqha amaketanga asenhliziyweni yami hlezi inhliziyo yami ikuthande ngokungenasici wena mnikazi obuhle awunasici nyathela ngokucophelela uzolimaza abantwana laba onyathela ngabo ukunyathela kwakho kunesigqi kubusisa umhlabathi igxathu negxathu olithathayo kusala kumila imbali oh ye Mbalenhle engabuni eqhakaza ubusika nehlobo ngicela sakhe ubuhlobo wenze umama umamezala uyihlo ngizomenza ubabezala ozala lentokazi ethandwa ilenhliziyo ephila lapha kimi kini nginenze osibali bami nonke ngivumele ngilothe ilangabe eluwena mntwana wena uyashisa ozoke kuthiwa muhle sizombophisa ngokusebenzisa igama lakho budedengu uma ungezwanga okwengoma emnandi usengaphinda ungilalele uze ulale ne uvuke ngikubuke emehlweni ngiphinde ngincome umuhle ne ngawe i-straight.